Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usane sema yinizingane zisithemba. Siyabonga kuGogo Flow. Igama lakhe libuyile futhi. We guys, kone TV show ebizwa ngoGogo Flow. Angazi noma leli gama balithola kuGogo Flow waseMzumbe. Uyabo nje uGogo Flow atrenda ngayo. Abazukulu bakaGogo Flow babuyile no season 4 of izingane ezisithembu. Ngisafundayo i-comment section kuthiwa abakhomentayo. Le show ayishizi kahle, ishoda nga-something. Sinayo something. We guys, uSibindi watshela ubaba wakhe ukuthi ngicela uhlukane nalo ngoba lo uzosimoshela igama, uzomosha into esiyisebenzele kakhulu. Siyayazi-ke leya Nigerian movie. Yabo lo okuthiwa hlukana naye akujwayelekile ukuthi kuhlukane wangempela. Kusuke kuyinto yokuthi utsheliwe, yabo into oyenza angafuni. Sasho ukuthi ingane makuthiwa phela uSibindi ingane lo kufanele ahlukane naye emdala. Ufakwe yini kumuntu omdala? Ukheyike usiswa senkandla. Usiswa senkandla ubebambe uSibindi estage wathi woza lana-ke baby. Bachazele ukuthi into yethu sesiyilungisile. Amahloni kithi sisabela ubaba wesithembu, sisabela igama lomndeni, sisabela uGogo Flow ukuthi bazothini ngoba ingane yayalwa kwi-TV sikhona. Asithi nathi kodwa phela ingane ayiyalwe ngeqiniso lokuthi wena musukwenza izinto ezirong. Kungablame ukuthi ingane beyinobani ngoba ibifuna ukuba lapho. Kwaku-after kuphume leya recording. Njengamanje-ke ku-social media kuthiwa phela-ke gxilani ngaka-Amahle ngoba u-Amahle uyena nkosikazi, okusho ukuthi u-Amahle uyena o-founder-thayo. Uyena Amahle-ke manje okulento ukuthi uyadevelopha ukuthi uma uzoba kwisithembu ubhekana nezinto ezinjengalezi. Njengamanje-ke into eshodayo engizolitshela yona ukuthi ushoda uQueen Loli. Siyambona umkaLwandle or u-future wife kaLwandle ukuthi naye unalokhu ukuthi imayelana nane meeting. Usisi umile lapha etafuleni engathi uyaphuma uyadikila, asazi ukuthi efika nje usedikila kanjani ngoba phela yena bayaqala ukumbona kodwa kukhona ukuhamba kwenzayo laphaya. Kusakhulunywa simbona ephuma ehamba esuka etafuleni ethi imayelana nani le meeting. EMzumbe ngihlezi kunama-meetings. Azoba khona ama-meetings, abazali sebekhona ngoba manje bayifake zonke iy'ngane okwenza ukuthi bonke omama bebe khona. Kahle kahle sizobuka izingane zesithembu nothando nesithembu. Kodwa manje kuthiwa kuyashoda ngoba iy'ngane azinayo idrama. Iy'ngane kunalento yokuthi ziya-protest-wa lapha nalaphaya. Ngithi mina kushoda uQueen Loli. Kushoda uQueen Loli. uQueen Loli phela yena noSibindi baxoxile, bathandana. Azi futhi uQueen Loli ukuthi uSibindi ukwisithembu. uQueen Loli asitshela ezinye iy'ndaba. Sacabanga ukuthi there is no way ukuthi lezi iy'ndaba ubeyibamba ku-social media ubeyitshelwa uSibindi ngqo. Manje uQueen Loli ilento esiyidingayo ukuze kube nedrama laphaya. Ngithi mina abafake uQueen Loli vele bayathandana, ngeke beyekise iy'ngane zithandana. Sesiyothola ukuthi-ke unkosikazi-ke njengoba ese-founders ngoba umfana akashintshi overnight guys. Umfana uyilento afuna ukuba yiyo and ushintshela noma sefuna ukushintsha. Okwenzeke-ke eshintsha ukuthi usethole umaqondana wakhe wangempela la abona khona ukuthi mhlampe uma ngihlukana nalo ngizosangana ikhanda. Silapha ku-season 4 kulaba abathi kushoda uQueen Loli. Abafake uQueen Loli kulento. Okunye sodila nakho later. Vele ngicabanga ukuthi iy'ngane ziyakhokhela ukuthi ziye ku-therapy izinto ey'njalo. Ziyalulekwa ngokomqondo ngoba mase sibuka le show kuvele kuvuka abantu abadala bezobhodisha iy'ngane. Kuvuka abanye osisi obona kahle ukuthi phela abaphili kodwa impilo yakho baphila impilo yabo abafundayo kuyona. Yes, amaphutha abo sizowabuza ukuthi kodwa niyabona aniboni siyaluleka laphayana lapho kodwa sibuye sihlehlele emuva. Wena mase ubabhodishe lento isi-personal, why ufila kanje ngumuntu omazi ku-TV show? Yilana-ke sesithi khona ubabumisele ngoba imali ikhona. Ngoba phela bayaqhubeka nalama-TV shows. Iy'ngane aziye kwi-therapy zilulekwe umqondo. Azilulekwe ngoba vele sey'bekwe phambi kwabantu abangakhontroleki ngendlela ababona ngayo izinto. Yini leyo? Thank you so much for loving support. Ngiyabonga ngiqede, bye.